Ngiyanibingelela ngiyanibingelela kakhulu bantwana bonyazi kakhulukazi, bese ngibingelela nawo wonke nje umuntu le video ezofika kuye. Ngizocela ukuyikhuluma ngiyisheshise ngoba ibalulekile. Ngiyazi into ebalulekile abantu abayizwisisi, abayithandi futhi abayishare. Lo okhulumayo ufele emntwini uMthokoziswa kwaGumede igama, ngegama engaziwa ngalo kakhulu, ikakhulukazi esayidini lokwelapha, ufele emntwini. Ngikhuluma ngamaNazaretha njengoba kuJulayi bafowethu. Kuningi okwenzeka esontweni. So mina angizongena kuloko, ngizongena kuloko okubalekile kumina nakuloko okubalekile kwabanye bethu. Abanye vele le video bazoyithanda, abanye abazoyithanda. Bafowethu kunogogo, kunomama, kunomkhulu, kunabafowethu nodadewethu abasuka emakhaya ngemali yabo yokugcina ngci ayikho enye imali. So njengoba besesontweni ikakhulukazi badla ngaphakathi. So kushuthi uma kudeleyile noma yena yangafika i-10 yakhe uthi aphake ngaphakathi, so lo muntu ulale engadlanga. Abanye ke baba namahloni, so cause nginabo nabantu asebeke bakhuluma ngala ku-inbox bekhuluma into efana nalezo. Ngizocela umuntu abuke idokotela eliseduzane kwakhe, ikakhulukazi kula madokotela agadwe izalukwazi. Ake nibuke bafowethu ukuthi abantu abalapho badlana, bayadla or abadli. So mina ngifuna ukungena-ke esayidini lalaba abangenawo kamandla okudla. Ngizocela bafowethu, uma kukhona isalukwazi eseduzane kwakho noma ikhehle eliseduzane kwakho noma yingane zamakhosazana noma zesifazane ezinenkinga yokudla njengamanje, bengicela ukuthi ungithintele lezo ngane. Angidingi abantu abaningi, ngidinga nje only 5. Yazi ukuthi indaba ngifuna izalukwazi ingoba kukhona ivideo yangithinta ngoJulayi odlulile ekwangenelela ezinye iy'nkonzo noma ezinye iy'nkolo noma abanye abantu abangesona amaNazaretha. Kumama wayekade enenkinga ebuya kuJulayi ecishe ifane nale ngikhuluma ngayo yokudla. Yabo manje kuzofanele bagodukise abazukulu ngoba kuzovulwa iy'kole, kuzofanele bathengele abazukulu ukudla njengoba bezobe bebuya emhlanganweni, because okuningi bakuthenge beza emhlanganweni. Ngiyacela bafowethu, uma kukhona isalukwazi osaziyo ngixhumanise naso, ngidinga only 5. Ebese kube ukuthi makhona abafowethu-ke nodadewethu abafisayo ukufaka nabo esivivaneni, asiyenzeni bafowethu. Singayenza ibe nkulu okwamanje incane because ibudget yami enginayo imadlana njengatheni, imali mhlawumbe encane-ke, mhlawumbe 15,000 enginawo, engikholwa ukuthi ungakwazi ukuthengela abantu abawu5 igrosa or abantu abawu10. Kodwa nje normally kuya kuba abantu abawu5. So bengicela uma ebekhona abantu abawu5 obaziyo, ikakhulukazi laba abagadwa yizalukwazi noma laba abaphila nogogo, ngithintele bona. Ngidinga only 5, mhlawumbe ngomsombuluko noma ngolwesibili. Namhlanje njengoba ngikhuluma olwesine, kuzoqala kuzoba olwesihlanu, kube yisabatha, kube yisonto, kube umsombuluko. Ngiyacela bafethu nishare le video ifike kulabo bantu, especially ebantwini abanama-followers amaningi. Baningi abantu abanama-followers amaningi, njengoZoso esinabo enkonzweni, oKOR esinabo enkonzweni, oBakhulule, amagroup afana noShembezi the way. Maningi amagroup, ngeke ngize ngiwaqede amagroup afana neDokodo, okuyilo engimningi kakhulu kulona. So ngiyacela bafowethu, ingafiki kabi kunini, ifike kahle. Ngisho kabi, ngicela kahle, uma ekhona umuntu oyinazaretha oseduzane kwakho, wena ongenawo amandla okumsiza, ngicela ukuthi ungixhumanise naye. Mina ngizoyithenga igrosa kusukela ngomsombuluko. Kusho ukuthi kulo msombuluko yilo esihlawumbisela ukuthi lelo sonto kuzovalwa ngalo. Sihlawumbisela kanjalo, ngeke uyazi into abasezulwini. So ngiyacela-ke bafowethu, ningangizwa kabi, ngicela nje ngesihle. Ushemba kabe nani, unyazi lube nani, uJulayi nje engathi singabahle sonke, engathi ungasiphatha kahle sonke. Masibuyele emakhaya, sibuyele neyibusiso, imizi yomkhulu neyobaba mkhulu ikhanye. Siyabonga kakhulu, ufele emntwini lo.